Hallelujah. Alibonge igama lenkosi uJesu. Ngibingelele lesikhathi namhlanje bazalwane. Amen. Oh. Okay. Ngibingelele abantwana abancane. Yini ningathi isabatha? Yini ningathi isabatha? Bazalwane. Akulona lesabatha na. Ngibele. Hayi. Mina bangathi isabatha nathi. Awone umlalela njengoba ngiyasho. Wonke umuntu unelungelo lokukhuluma. Bazalwane ngiyafisa sixoxe nje abazalwane bayangihlupha bazalwane ngithanda ukubike lo. Bayathanda ukungikaka bekaka bese bekuphusha ngebhaki. Bekuphushelana. Manje ke ubamncane kuyasuka. Ngiyasola ngizokushoda athi ngoba ngicane. So ke mhlawumbe ngithola ukuthi ningalungisa abazalwane okubhala uma kwenzeka kodwa angazi kuye ukuthi uNkulunkulu wembula ukuthi siyixoxe kanjani. Angisho ke mina abazalwane njengoba angikho la ukuzoveza umehluko ngaba nalento ukuthi ayikho into ibandla ongayiqhathanisa nayo. Aqale phansi. Ayikho into ibandla ongayiqhathanisa nalo iqhathanisele. Alibonge igama lenkosi uJesu. Kodwa ke uma mhlawumbe kunalento onokuthi uma kukhulunywa ngebandla kufanele kukhulunywe ukuthi ngingcono ngani kunabangekho la. Ugcina ke phamba ke kuqhuga ibanga elide lelo. Wazi ibandla kodwa wena ungekho kulo. Sezala bazalwane. And I can guarantee bazalwane uma kukhulunywa ngebandla kukhulunywa ngombuso kaNkulunkulu. Kukhulunywa ngani? Uma kukhulunywa ngebandla nje kusuke kukhulunywa ngombuso wani? Angithi nawe uJesu ethi nami ngithi phezu kwaleli dwala kwenjani? Uyaqhubeka usethi ke ngiyakunika ikhiye zami zombuso. Sezwana bazalwane. Uthi ngiyakunika ikhiye zami. uJesu akakhuluma ngokwakho kwebandla. Likhona isikhona sakho esingenasikhiye. Andinesikhiye la nyama. Kuyakhiwa ngithi. Onanga siphethe ukuthi ukhambule lapha. Lapha silele khona kunesikhiye njani? Isakhiwo sinani? Uthi ngiyakunika ikhiye zami zombuso. Yini ngathi zebandla? It is because lamagama asebenziseka ngokushintshana. Ngoba makukhulunywa ngebandla kukhulunywa ngombuso kaNkulunkulu. Siyazwana bazalwane. Umbuso walubani? uJesu.
Akuyeke uba umhlobo. Kodwa ubani? uJesu. Alibonge igama lenkosi uJesu. Alright. Ngiyafuna lesixoxe kancane singajahile. Uma ungumzalwane ofuna ukuqonda kahle indaba yebandla, awuyifunde ugcine indaba ka-Adam nobani, because izithombe esiveza indaba yebandla nokuphelela kwayo. Akukho ke futhi na omunye ongaphinde uyithole khona ivezwe kahle. Yini ngisho kanje? uPaul ikhasi uthi inkulu imfihlakalo. Ngikhuluma ngani? ngoKristu neba. Imfihlakalo kabazalwane edinga abantu sebebuya amaBhayibheli school. Alibonge igama lenkosi uJesu. Abuye eBhayibheli school umuntu afunda ngogode kodwa ucashela indaba kaJesu neba. Siyazana bazalwane. Alibonge igama lenkosi uJesu. That's why ngithi uma ungafunda indaba ka-Adam no-Eva uzothola ukuthi akukho noma bakujobani ukuthi bena abantu namhlanje bathi thina asilona ibandla likaJesu. Siyazwana bazalwane? Akukho noma. Ngoba uma kukhulunywa ngebandla ngizoze ngifike la ngingakafuni ukufika khona njengamanje. Okay. Kukhona lento engamukhulunywa ku-12 umzimba kaJesu. Angithi uthiwa yini bazalwane? Bese kuphinde kuthiwe umakoti kabani? Mhlawumbe ngingakayedwa ngicela ungifundele Exodus chapter 5 from verse 28. Angazi ubani onethenda yokufunda. Nani baba? Unethenda lapha. Seyelekele. Bazalwane ngamshaya ngiyathosa Nkosi ukumbingelela yazi. Angivele ngenze kanje. Ngibingelele manje ngokukhethekile. Ngibingelele ngokukhethekile abazalwane. Uyayibuka singathi umzalwane angazi inhlobo ukuthi. Okay. Ukuthi kuvamile ukuthi umzalwane la bese kugcina ngathi indaba labazalwane kugcine ikhahlele ngibona le nto le vele akasifinyelele la bonile nje nokusukuma kwakhe babingelele bonke thina kangenze njani akangasifinyelela kwethu sowubona niyaphila guys siyabonga ulungile ke bazalwane ake ngifundele usetholile 25 Efesu chapter 5. Ungahlala phansi nje sisingiyacela yakunika ivumo ba sizolokhu sifunda. Amen. Siyafunda izwi likaNkulunkulu ncwadi kwabaseFesu chapter 5 verse number 25. Kufunda kanje ngesizulu. Madoda thandana umyeni njengalokhu noKristu ulithandile ibandla. Madoda yenza njani? Njengalokhu noKristu enze njani? Angikubekile ngixoxweni imiqoqo mamkhumalo la ekuseni. Kodwa ke ngixoxane esixoxayo manje. Futhi ngamanye amazwi sikhona isigaba mabumfanazi la ibandla elithiwa lingumakoti kaJesu khona. Futhi sikhona isigaba la okuthiwa ibandla lingumzimba kaJesu khona. Uzobona ukuthi kuyizinto lezi eziwu2 ezikhomba inkathi engefani. Ekhomba ibazalwane. Ubani ongaqoqetheli makoti? Noma ukhona nowazalwa umakoti? Ukhona owazalwa umakoti? Uba umakoti umuntu masekunjani? So niyabona ukuthi kuyenzeka umuntu
umuntu obengena umakoti izolo namhlanje abomakoti. Shuthi ngamanye amazwi uma umakoti kubiza esigabeni sokwedlula ekubeni umzimba. Nezwa yini? Shuthi ngamanye amazwi kulesi sikhathi esikuso ibandla liyena umakoti kaJesu. Kodwa kulesi sikhathi ibandla liwumzimba kabantu. Nikhona kubazalwane? Ningizwile ngithi? Aliyena umakoti kaJesu ibandla manje ngoba. Kungani ningayena umakoti? Bathanda ukubazalwane umuntu umakoti baseshadini. Thina noJesu asikeshadi. Kodwa sisamabhisi ethembisi. Sonke emshadweni noJesu. Shuthi ngamanye amazwi asiyena umakoti kaJesu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ingathi ukuthi kodwa ngivumela. Sivumelene ngikubazalwane ukuthi umakoti uba umakoti ngoba enjani eshadini angithi umakoti mayizoba umakoti bamkhona zifanele aqale alungiswe kuqala. Wezwana bazalwane kusuka kulungiswa umakoti nokumzimba. Kusuka kulungiswa umzimba ngoba akakabi umakoti. Kodwa umzimba ulungiselelwa ngenhloso yokuba umakoti. Bazalwane akubi khona kosujesu. Ngishilo bathi ngizoyixoxa ngalendlela engixoxa ngayo. Siyazana bazalwane. Funda ukuba verse 26. Verse number 26. Yes. Ukuze asimisele ibandla elingenasimulo. Yes. Lingenasihla. Ukuze asimisele ibandla wahamba linani elingenasimulo. Okwesibili bazalwane Lingenasihla. Verse 26. Verse 26. Oh, sorry, verse 26. Yes. Ukuba angcwalise ahlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Ukuba alihlambulule alingcwelise ngesigezo samanzi. Angizukuba bikho-ke kuyona ngizoqhubeka nayo uma sekugcine. Qhubeka sisufunde ngenzela nje ukuthi sithobe. Verse number 27. Ukuze asimisele ibandla elingenasimulo, elingenasihla, namimbi, nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingenacala. Libe ngcwele lingenani bazalwane. Lingenacala ukuze yena uJesu enzelani Mise. ukuba yena uJesu enzelani bazalwane. Azimise. Libisowani bazalwane. Ujesu. Ulihlambulula ngani? Ngezwi. Ngesigezo samanzi okuyizwi likabani. Genesis chapter 2 verse 18. Angithi yavumelana nokuthi kuchazwe kaningi encwadini eningi ukuthi makukhulunywa ngebandla kukhulunywa ngomzimba kabani. Ibandla lingumzimba kabani. All right. Ubani Melo oza kanjani? Akethi asikhathimaza ngithi uMelo. Akethi yanimaza ngithi bazalwane. Asimaza ngithi uMelo. Umelo kodwa siyane. Umuntu ongakubona nje ngathi ubone. Umzimba. Ubona yini? Akena uMelo. Akena uMelo. Uyu uMelo angithi. Manje mawuthi bona umzimba futhi ngoba yena ngavele ukuze ukwazi umzimba kabantu
Yingakho-ke ethi Jesu, nami ngithi kuwe ungubani? Phedra. Uthi lokho okhulumayo awekulona yinyama negazi, kodwa uBaba ekuphi bazalwane? Uthi-ke ngithini ungubani? UnguPetro, phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Wena bazalwane, uJesu uthi ibandla uzolakha phezu kwesambulo ngaye. Siyezwana bazalwane? Uzolakha phezu kwesambulo ngaye. In other words, awukhangule indaba yebandla kuyona indaba bamhlawumbe yokuxoxelwa besuthi ngiyanjoyina ngoba kodwa idinga ukuthi kwembulwa bani inhloko okuJesu automatically uma sembuliwe automatically waphile emzimbeni wakho. Siyezwana bazalwane? Futhi kufanele bakujomane athi ukuthi hayi thina siyibamba. No, ngisebandlela ngoba akanasiqiniseko phakathi kodlelwane ngabani ukabakolokujolayela noThixo. Imalo wethu hayi ukuthi siyibandlela besoba sihlangene singani. Okungenzeka phakathi kwethu kukhona abangeyokumenyesa ngoba ibandla liyisakhiwo sikamoya. So kudinga abantu ukuze babe sesakhiweni bazalwe nomoya. Uma engazelwe nomoya angeke libe sakhiwo. Jesus. Hallelujah. Uma engazelwe nomoya awukho esakhiweni. Siyezwana bazalwane? Ngoba ibandla isakhiwo sikabani? SikaNkulunkulu sakomoya. Lithi iBhayibheli nakhiwe nami njengamathe aphileyo libe yisakhiwo sami sakomoya. Unalethe kanjani? Sondelani kuyo. Angisho. Okay, Genesis chapter 2 verse 18. Ncwadi kaGenesis chapter 2 verse number 18. uJehova uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ukhulunywa ngobani bazalwane? Ukhulunywa ngomuntu ukuthi akukuhle ukuba ahlale yedwa. Ubani lo? Ubani? Adam angithi. Kuthiwa akukuhle ukuba ahlale yedwa. Kusho uNkulunkulu, qhubeka mzalwane. Ngizomenzela umsizi onjengaye. Ngizokwenza njani bazalwane? Ngizomenzela umsizi onjani ke? Uxoxa uNkulunkulu akasho ukuthi ubonisana noAdam ukuthi Adam wenzele umsizi onjani. Uthi ngizomenzela umsizi onjani? Onjengaye. Anoma igama lenkosi kodwa. Verse number 19. uJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle Nezilwane bazalwane. Angithi uAdam Michael uthi ubunjwe ngani? Ngomhlabathi. uNkulunkulu mayesehlele uAdam uThakuhle ukuba benjani? Uthi ngizomenzela umsizi onjani? Shothi ngamanye amazwi naye uzobunjwa ngani? Uzobunjwa ngomhlabathi naye. iBhayibheli lithi-ke uNkulunkulu wayesebumba ngomhlabathi ini? Funda. zonke izilwane zasendle. Ana-ke siswami. Lezi zilwane uma yibunjiwe siyavuma nje zomfanekiso ka-Adam. Why singavumi? Hamba mhlawumbe uAdam ubunjwe ngomhlabathi. Angithi? Okay. Ilwane nazo zenze njani? Asiqhubekele sihlangene. Ngifuna ozoxoxela ukuthi yini eyenza ukuthi ilwane kuchazwona umfanekiso ka-Adam ngoba zibunjwe ngomhlabathi njengaye bani. Futhi qede leli verse. Nezinyoni
Njengalokhu umuntu eziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube ngamagama azo. Zaqanjwa umuntu lokhu kube ngamagama azo. Ukhona ngifuna ukuyizwa kwingazalwane. Yini edala ukuthi sithi azibone umfanekiso kaAdamu kodwa sibuzwe ngomhlabathi? Namzala lomkhulu. Uthi because awukho umoya kaNkulunkulu ey'lwaneni. Yini? Awukho umoya kaNkulunkulu ey'lwaneni. Kodwa zidaliwe, zaphila, ziyahamba, zidalelwa ngomhlabathi njengo-Adamu kodwa umoya kabantu. Ithini le nto bakukhambula? Uma usesakhiweni sakamoya, muntu ube wozalwe ngomoya. Into eyenza kube nomehluko phakathi kwesakhiwo nezinye izinto bakuhlabeni ukuthi esikaNkulunkulu isakhiwo kuhlangene abantu abazalwe ngomoya. Akuxoxele namasonto laphana kuyefana nokukhulwe ngomhlabathi njengo-Adamu lapha. Kodwa iproblem ekhona ukuthi umoya kaNkulunkulu awujali. Sikhulumile izolo sathi akufani ipresence kaNkulunkulu nokuba kwi-kingdom kaNkulunkulu. Kwi-kingdom kaNkulunkulu into eyenza i-kingdom kaNkulunkulu umoya kabani. And sibona ngani ukuthi umoya kaNkulunkulu awukho. Sibona ngokuthi kwenziwe intando yenkosi. Angithi asenzokulula nje. Intando yenkosi babuDlamini ithi akumiswe amalunga imizi ngani? Ngenze isithathe nje ukulunga. Angithi niyazi ukuthi amalunga. Niyazi? Anazi bazalwane. Ama-elder angithi. Shuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu unendlela amise ngayo ukuhlela kwamaqibane indlu kabani yakhe. Umise abantu bazalwane. So ngamanye amazwi umuntu emilapho babuDlamini ethi okokuqala nje ibandla lami leli. Usena umoya kaNkulunkulu. Noma ngishaya ngezilimi kodwa umoya kaNkulunkulu kanjani? Into eyenza shaye ngezilimi ipresence kabani kaNkulunkulu. Siyezwana bazalwane. Okay, umuntu emile lapha ethi nina nonke izingane zami ningababa. Siyezwana bazalwane. Yimilani ngabantu akubafika mayekosi uJesu. Lo muntu uzahamba ngendlela kaNkulunkulu. Lo muntu unawo umoya kaNkulunkulu. Lo muntu unaye uNkulunkulu keqobo lwakhe. Ngoba ukuthi umoya no bazalwane. Ngenzela ukubona ukuthi zahamba nazo ngomhlabathi. Kodwa umehluko umoya kaNkulunkulu onjani? Wongekho. So umehluko phakathi kwezinye izinto nesakhiwo esilibandla kaNkulunkulu ukuthi ibandla likaNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu abazelwe ngomoya baphenduka abagezwa usuku nosuku ngesigezo samanzi oluyiswi abaphindayo ngentando yabo kodwa ngokulawulwa kwabo uNkulunkulu uJesu lapho uthi ngizolakha ibandla. Angithi bazalwane uthi ngizokwakha ibandla. So uyenzeka-ke webazalwane. Ngenzela ukuthi abazalwane bengabi nakho ukuthi deka. Umehluko nje phakathi kwebandla likaJesu nokunye ukuthi ibandla likaJesu sakhiwo sani sakomoya. And uma kuyisakhiwo sakomoya imisebenzi yenyama lapho ayijani ayikho. Msebenzi ebethi iBhayibheli kukuzondana kukwahlukana kuyikho imisebenzi yenyama yonke leyo engekho ebandleni likaJesu ngoba ebandleni likaJesu abantwana bakaNkulunkulu abazelwe ngani ngomoya. Bese lithi iBhayibheli ohlangene nenkosi umoya kunye nenkosi. Okay, verse number 20. Yes. Umuntu
wayihamba siyedlala bazalwane wazenza njani wayihamba amagama zonke ukwanjwa ini ilwane njengoba nawe wazi nje amagama aqanjiwe la akunankinga kusasa ukuthi maqhamuka uzosevumbuke ligama ukuthi isihlahla esimilile church ukanjwa ilwane amagama Afika lapha kushumayeza uJesu entendeni mawusuqedile entendeni mawusebenzithi ke ninake i-temple of worship. Responsibility yomuntu ukupha amagama. Umsebenzi womuntu ukuthi akakambe nini amagama. Omunye ngavuka ngumfanazi kusasa athi Jerusalem bantu church. Omunye ngavuka athi Tabernacle bantu church. Kungumsebenzi womuntu, don't blame them. Lokho kuyisayini yokuqala kuwo kufanele utshele ukuthi this is not the church of the living God. Because the church of the living God ayithi bizwa ngomfethu, ithi bizwa umntwana kaNkulunkulu. Umuntu ke namethi akethe amafayizi amahle, akethe amagospel amahle. That is not right. Upholi letho wayikuza wathi nizwile ngabentu kaMhlobo bazalwane ukuthi phakathi kwenu kukhona ukwehlukana. Abanye bathi bangabaka-Apollo, abanye bathi uthi kanti uKristu wehlukanisiwe. Ekabani asema kwakuwumsebenzi wakho ukuthi aqambe ini ilwane. Ekabani faith Akangedi. ekabani gospel Akachilisi. wayekade kaJesu. Akithi ke mawufika phakathi nakho ukuthi akube namfanekiso kaAdam. Ubunjwe ngomhlabathi nendebukani. Mawufika phakathi uzofika bethi Jesu. Kodwa mawusubuka usaqanjwe bani namagama. Umsebenzi womuntu kakhulu ningabasola waye umsebenzi womuntu ukuthi akakezwa hayi kunomehluko phela wabazalwane kokuxoxa nje ngoJesu ngoba wake wena angithi bese kuba nomehluko nokuthi wembuliwe babujabule abafundi bakaJesu ndomane bebehamba naye uJesu siyezama kodwa uyababuza ngenxa ukuthi abantu bathi ngubani bayaphendula baphendula uzaqalayo nina nithi ngubani and uma uphendula uPetro alibomba igama lokuthi Jesu uthi ke nakhona la esengiyakwazi ukuthi ke phezu kwaleso samulo ngizawuletha ibandla because ibandla lakhiwe phezu kwesamulo. Yingakho ungahlala nomfundisi wesonto umchazela ngebandla hayi ukufana nomuntu oyithela manje emhlala wedada akwembuleka uKristu. Akwembuleka uKristu bakukhambule uyozethi bazalwane uNkulunkulu usekhulumile kimi ukuthi lento ebengenza ayilungile. Amagama ewa wawaqamba ini athi abantu behluko omncane uAdam ubunjwe ngomhlabathi nasi isilwane saphindwa hamba so ungahleka nempela uma ngabe
ujahile ukuthi hayi sekuyimfanekiso ka-Adamu. Akubona igama lenkosi uJesu. Sekuyiyo ini? Okay, kumele ufunde. Nesilwane sasendle. Yes. Kepha umuntu akatholelwanga umsizo njengaye. Sekuthazikhonelwa nazo zibunjwe ngomhlabathi. Kodwa umuntu akatholelwanga umsizi onjengaye. Kanti umsizi onjengaye uvela kuphi? Umehluko la. Umsizi onjengaye akavele emhlabathini. Kodwa uvela kuye. Nawuzwethu umsizi onjengaye akaveli emhlabathini. Kodwa kufanele avele kuye. Shothi amanye amazwi ukuthi sobabili sifundwe ngomhlabathi. Doesn't mean njengaye. Yayizwa lokho bazalwane. Shothi engani lokhu kusho ukuthi angekho njengawe bakunjobani. Yikho uzomthola lo ewumfeki, lo eyisihlahla esishunqayo, lo ezinyathela kancane church, lo ewuba. Into ekhona kulaba bantu efana ukuthi bonke they are saying babiza uJesu ophilayo. Kodwa inkinga yabafani ngoba indlela abayibiza ngayo abayibophe ngayo. Amen. Jesus. Sezwana bazalwane. Ngitholele bazalwane. Ukhona osengakuphendula ukuthi kanti uma kukhulunywa ngebandla kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngabantu abathethelelwe izono zabo. Onhliziyo zabo zivulele uNkulunkulu wangena kubo. Inhliziyo zabo zafafazwa ngegazi likaJesu. Kwavuselelwa unembeza ngabani wabo. Kwase kuvuka umoya wabo phakathi kwabo. Baba abaphenduka. Siyezwana bazalwane. Ngifuna siyiqede lento ukuthi kube sengathi ibandla yiqembu lesitofela lokungcwabana. Siyezwana bazalwane. Society no. Akuyona society. Uyaphenduka. Futhi mawususe bandleni awuhambi mangukhwanazi ngentando yakho. Uma usahamba ngentando yakho awukhe bandleni lenkosi uJesu. Awuzelwe ngomoya. Uma usahamba ngentando kabani? Bathi abasabelela ngobula dela sithi wena usuke ethi intando yakhe yehluliwe. Uhamba ngentando kaNkulunkulu. Bese ke kuba ukuthi ke babumhlobo ungakuphi la angakhona. Bakhona nabanye la angakhona nababazele kabusha. Amen. Futhi ngamanye amazwi akayiphetheli uma esebandleni likaJesu ngizohamba la. Cha laba ngekhaya la. Jesus. Okay. Ngingakubona ngale Timotheo ngelanga ethi unobela lo ukuze ngakubamba. Wazi endlini kaNkulunkulu elibandla ukuthi kuhanjwa kanjani. Insika nesisekelo sami sekenzi. Akuhlangani nje mina nabo abadlamini obasazana bese sithi ayizabani. Hayi ngcono sihlame sifike la sifike sine la sedluli la. Jesus. Lo yasimfuni lo ya. Lo uyaphetha lo ubhekisa izinto. No,
ebandleni kaJesu akubona okwakuthi ubani okulo ubani ongekho kulo kodwa abantu benezelwa yini inkosi uJesu. Alibonge igama lenkosi. Uzokubeka emzabani. Yes. La kunekulo-ke elalifulwa weba kumhlongo ngisese leso kanjalo kuthiwe awufe umleke khona uyasedukanisa. Ngiyakhumbula anikhumbule awulazi ukukhumbula elithi awufungele lona ngoba uyasehlukanisa. Hayi uyalazi makhulu. Umehluko walo ukuthi isakhiwo sami sakomoya. So njengoba kuyisakhiwo sakomoya lilawulwa nomthetho kamoya wokuphila obuKristu bantu bazalwane. Alilawulwa ukuthi imizwa yakho njengoba nihambisana nayo. Imizwa yami ithi hayi bazalwane fanele basithandaze sibe ukawena anobe no ibandla lahabi ngemizwa yabantu kodwa likholwa umoya kaNkulunkulu ngoba lizelwe yiwo umoya kabani inkulu imfihlo ukukhuluma ngoKristu naye. Angithi nawe uyabona ukuthi umqondo wakho uzama understand lento ngoba abantu imqondo yabo bakujomana abamfuni uJesu bafuna njalo kodwa lokubheka ukuthi yini engenza kube ngcono kunoba mhlawumbe base sibefuna lokho ukuthi yini engenza ngibe ngcono kunoba kumchubo. Bagcina abantu bechitha isikhathi eside izinto abangeshuka ngazo kwabanye esikhundleni sokuchitha isikhathi befuna inkosi uJesu. Haleluya. Nkosi uJesu. Ingakho ubona bazalwane ngakho ukuthi phakathi kwenu angikukwazi omunye. Uthi ngakho ukuthi phakathi kwenu ngizi nangobuwethu bokukwazi ukukhuluma. Uthi ukuzukukholwa kwenu kungabi ngokuhlakanipha kwabantu kodwa kube ngamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ivike le yebandla ingine yenza sengathi uNkulunkulu akanaso istructure esifanele sokwelusa ibandla lakhe. Sikhona. Amen. Sijani? Sikhona. Ngokwani bazalwane ngokwesu ngokulawula kabani kukamoya kaNkulunkulu. Yeswayo bakuzomiswa abazomiswa bathile kuthiwa nje irequirement yokuqala amathumane akube indoda enomoya kaNkulunkulu. Amen. Hayi ndoda efundile. Haleluya. Hayi ndoda efundile. Bengifaka labanye abazalwane bakuzoba ukuthi kunomkhubo omubi bakudlamini okufanele uNkulunkulu alelekelele kuyiba kwethu kakhulu. Kunalento eyake yaphuma ngebandleni ethi ngoba naku bakudlamini ngokwe-qualification yakhe nje yakho nje uthisha ufundisa ugrade 12 bese nasendlini kaNkulunkulu uthi uthisha. Uma uphikisa hamba uqede wonke amagruphu akhona athi aqonda indaba kaJesu nebandla. Ubusuya ukuthi abantu abafundisayo ama-qualifications abo nje ngokwasezweni athi uzothola ukuthi 90% othisha. Angithi phela ubothisha ayona into abamjoba nokufanele sikubone sikhulu sithi hayi wena hayi uthisha uyafunda futhi uyakwazi ukufundisa esikoleni hayi qhubeka mzala ufundise no kodwa kukunikeza
ezwa uNkulunkulu inkonzo ukuthi ukhonze ngayo ini iba engazithumela nje nabazalwane athi akufundise uNkulunkulu ngingazi nokuthi nakufundiswa uqala kuthiwe nje ngokwezwa. Yingakho-ke okuningi ukufundisa babuDlamini kube ukufundisa okufundisa nje inyama akwangayiwe emoyeni. Akwangayiwe kuphi? Emoyeni. Asikho isifundo engikhuluma ngaso bazalwane kodwa ngifuna ukwenza isibonelo siyezwana nibazalwane ukuthi okuningi ke ukuthi hayi uma umzalwane awukhonke ukuthi angithi ifunde ekhona lezo uma umzalwane uma ekhaya kunomsebenzi khona awenzi ukuthi wenza ukuthi angithi ifundo zami bazalwane ifunde ekhona lezo kodwa ngiyibona kakhulu ukuthi igadi inyama ngoba bayaqala abantu bengayi uma bakuma kunemsebenzi ehleli le ehibhedeni ngeso avuke enkonzweni. Ngiyabona ukuthi abantu bayaqala bengagoki osheqe kodwa mawuya lokushini uhlele emkhukhwini nendoda uhlele emkhukhwini nethobi kodwa umsebenzi ekhaya kuba ngayihambi ngoba uyakhona. Kukube ixoxa ngabantu boyfriend uvela ubusiye khona uyothandaza uthonge nebudlelwane noNkulunkulu. Ngoba into ebalulekile okufanele iqale khona yiba nobudlelwane nobantu bazalwane noNkulunkulu. Yikho-ke lokhu elithi iBhayibheli automatically kukwenza-ke futhi ukhabula ubusunezelwa endlini kaNkulunkulu elibazalwane elibandla siyisakhiwo thina sikamoya. Angithi-ke bamacimane imnandi ngani lento imnandi ngokuthi uNkulunkulu esengenile kithi uqala ufana usubonakala ngaphakathi. Into efishane nayo yonke le mkhuba ziwubonakalo ngaphakathi. Angisethi uhlala emzimbeni wakho ungayigqoki ungabagoki osheshe ungavezi umzimba kodwa inhliziyo yakho uveze umzimba. Ngoba umonakalo bazalwane la enyameni umonakalo vele singeke siwulungise kodwa ulungiswa ukuthi kunomoya kaNkulunkulu osekuwe ebese atheni inyama ukuthi ayingabisaba kukhale kwenzeni umsebenzi kaSathane. Bakhambani ngomoya khona nokuveza ikhanuko zenyama. Album ikhamela kusebenza. uNkulunkulu esebenza ngomuntu. uNkulunkulu enjani? Umuntu usetshenzwa uNkulunkulu ngendlela yakhe bani? uNkulunkulu kuba nabathile babukhulu ebandleni abavusayo ey'nkonzweni nasey'phiweni ezehlukahlukene ukuze abantu wena bapheleliselwe umsebenzi wani wokukhonza wakhiwe nini umzimba kaKristu. Uyo wanika abantu alibonge igama lenkosi uJesu. Haleluya. Angithi-ke ebandleni baba uZamini awuthi usebandleni ngoba uzalwa abazali abasebandleni. Awuthi usebandleni ngoba unomngane osebandleni nawe wagcina njani? No. Kodwa ebandleni basebandleni ngokuthi uzelwe ngani? Ngomoya. Bese kuthikizwe lenkosi bonke abamukela kwabaphamana ukuthi bahle baye bazalwane bangabantwana bakaNkulunkulu. Bonke abamajabazalwane abamukela kwabaphamana. Ayilunge lento babuZamini yokukakha inyama
ingaphakathi lomuntu limoshalele. Yikho lokho kudala abazalwane abalungile phambi kwabazalwane. Kodwa yasemaseko phambi kwabazalwane benza yonke ingaphakathi lapho alilungile. Kodwa implan yabo ithi asithokozise abazalwane basibone ngenyama yethu sifake izinto ezinde, abasibone abazalwane ngenyama yethu sihlabelela. You are out of the kingdom of God. Awukho ebandleni likaKristu. Wawubasa ebandleni likaKristu uthi ukuthi uhamba ngomoya. Awukumxoxele nje kwaMhlanga. Enhlangene ezingawenzi umsebenzi engawashabela amadlozi. Futhi wena mangabe uqaka abantu bakaka enyameni umonakalo khona ngalo uyoqoqa uthini bengazi ukuthi yini idlozi. Angithazi izinto abazalwane eyihamba ifundiswe ebandleni zibuye zihambe zencike kakhulu emasikweni ethu ngokobuhlanga bobani bethu. That's why uPaul ngelishana ethi kanti imvelo ayimfundisi exoxa nje ngenye into. Siyazalana. So ngizama ukusho ukuthi ukuba sebandleni lenkosi uJesu ngokoko kusho ukuthi uyisidalwa esisha. Uthini? Uyisidalwa esisha. Ngeke ngisabuyele emva sesixoxile abazalwane ukuthi nazilwane zakha kwangani. Futhi ngamanye amazwi uma lithi iBhayibheli uma sesizelwe kabusha kudingeka ngosuku sigezwe ngesigezo samanzi okuyizwi likaNkulunkulu. Kusho ukuthi sisuthatha usuku endlini. Into okufanele ikhathaze ngayo kakhulu yizwi likaNkulunkulu likwazi ukuqondisa ligeze umoya wakho. Uyazi ukuthi khona abantu abangakumisa kabi babumthunzi uma ukhuluma kabi umuntu ngesonto lakhe. Kodwa uma ukhuluma kabi ngoJesu akanani ngoba ukhuluma kabi ngobani. Kodwa uma ukhuluma ngesonto lakhe ukhuluma ngomfundisi wakhe ningagcina ngalelo langa ukuswala because wazi umfundisi wakhe neqoqo lakhe umfundisi njengoba eliqoqile. Kodwa uJesu kanjani? Atwange igama lenkosi ngizala ukuba ngifundele kuGenesis. Sizoqeda abazalwane ngedala ukuze ngizokwazi siqeda abantu abamhlabeni ngizojabula nangezwe. Verse number 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu uthongo. uJehova uNkulunkulu wenze njani? Sekwakhiwa ke manje umsizo njani? Onjenga aqala umhlabathini makwakho umsizo njengayo. Siyezwana nasela aqala ukuthi isompelele ukudwa nonyaka esompelele ubani bisho esaqala umhlabathini angiboni khona le Jesu. Kodwa qala ukutheni akuyona liswano okufanele sibejela ngoba lokhu ukuthi ibandla likaJesu ukuthi sifana noJesu. Lokhu ukuthi ibandla likaJesu ukuthi njani? Asixoxele kancane uJesu uthumele kulungile uthobile ngenhliziyo. Nathi njalo nawu njalo kusho ukuthi ke phela uma ungabamdlamini ngabona nje uma ungakubantu engakalisa ngawo nebala elifana nelapha elithe ukubathula uma ngathi ngiqhamuke nje webamdlamini ngempela sengimhlophe lapha ezandleni lapha ebusweni kumnyama ikhona into ebakho hayi ukuzalwa ngithole into engalungile ayenzayo umzimba usameshi ikhaya okanye ngivele ngidecide lokhu njalo ukuthi ubuso nje ukuthi ngimthike bakhona into ekhontayo wayeseba lapha wasesikufika la wasekubanjela manje kwenzakalani kodwa kusuke kusho ukuthi inkinga injani ikhona yebo umzimba khona nawe umzimba wakho kodwa sekukhona okungefani okukhona phakathi komzimba nenhloko
Alibambe igama lenkosi Jesu. So lokhu ukuthi ibandla likaJesu kusho ukuthi njani sifanele noJesu. Sengingaqoqanga ngichaza okuningi ngisho okuningi kodwa ukuthi uyibandla likaJesu ukuthi ukuthini ufana noJesu. Uma ungafani noJesu awukho esakhiweni awukho mdimi kunye nobani noJesu. Kodwa kusuka umuntu afakaza bazophefumula amen. Uthi bathokozana siyawenza njani? Ngoba phela ney'ntuthu ey'khona esiyilandela esinyathelo lapha emhlabeni. Akubona igama bathokoza kakhulu. Awu amen. Hawu bazalwane thina sibana noJesu. uJesu ikheli mazonke emzimbeni. Wafeza imishini eyayithini yobani uNkulunkulu. Ngaphandle kokunaka ukuthi abantu nomhlaba uzothini kuye. That's why I was survivor bemkhaflela ngamathe bemthela ngamathe bekhuluma kokubi ngaye because he knew ukuthi yena njani ayizelele emhlabeni. So lo moya owavusa uKristu kabafileyo ukuhlala nani uyophilisa nemizimba yenu efayo. Alibonge igama lenkosi Jesu. Into ngesingayo akhona abakuzama ukusonta noma kodwa ukuthi kuye uJesu. Uma ukuye uJesu ulandela intando yakhe. Uma ulandela intando yakhe sekuyalandela ukuthi uNkulunkulu akuhlanganise nabanye abalandela intando kabani yakhe. Wokwazi ukuthi uma usela okhona ngokuthanda nangokukhetha kwakho awukho Jesu. Wasengila kwami phansi kazoshumaya bese siqhubukela amaqebele emali ayibophe igama lenkosi Jesu. Inhlelo uyayithanda uyabona lekona abantu abaqhubekayo uma befika la sonke besifithe babunjoma lesingayingene amazwi athi ngobisi sengazi ukuthi konakele nje kwenzekala akube umthafe ngoba ingqondo zabo wangafundisitha uvela ukuke kodwa ngempela ukhona umuntu okade understanda kahle uyazi ukuthi kwayena uJesu ukubekwa kuyangani ebakhambeni wayesengamali ngesikhambanweni because inyama yakhe wayeseyizi ukuthi mthatha ayisafisi lutho. That's why ethi baba bangenzeka dlulisa lesi sitsha kungabi njengentando yakho kodwa njengoba kunjani ngoba uma uyavuma kodwa inyama enjani. So-ke umuntu understanda kahle leyo nto usungayolingisa ukuthi inkosi uJesu yafa kanjani uyokwenza umdlalo ngalokho siza wenze umdlalo ngalokho banene bangaxoxa ukuba kubalekisa what type of what phela ngithi uyawudlala umdlalo wokuthi wafa kanjani ubaba. So bakutheleka abantu bakutheleka bawudlala umdlalo ukuthi kwawenzakala nibafutsheni. Abanye baze bawulanda ingodo kusheshathini bathole babathwele isifana. Abanye kuseni bazobebekela umvuzo. Lithi iBhayibheli owethu uJesu wafa kwabanga. Wangena kagodwa endaweni enjani engcwele wangena ngendlela entsha okujabuliselo elithi iBhayibheli ukuthi wadabula inyama kabani yakhe awukho omunye umnikelo sayobuye wenziwe nesono wenza umnikelo ngesono kwaphela. Alibonge igama lenkosi Jesu. Awusekho umnikelo uma uthatha imoshe kuyeza iphasika ngizisa kuyinkosi ngizise kuyinkosi ethi baba nami mina ayithi uma ihlupheke indodana kodwa nami ngihlupheke kanye nayo ithi uma ivuka bese ngifika kanye akekho kodwa ayithi uma ifa bajawuvuka bengafaki niyabazi bazana bajawuvuka bengafaki awubazi bakuhambule mna niyabazi umzalwa najawuvuka kodwa enganjani angafaki uvuka
umihlushwa ikhafulelwa ngamathe ekhanze kwethu nami bebule nayo ufika mina dodeni ekuphelelo lomkhohlala lomhlaba ngiyambona nje lapho emsebenzini ngiyathandaza lapho engisebenza khona uyazi bami ngifana ngiyethwe njengenkonzo yamazwi ayisikhombisa anginankinga-ke ngake bengibombe nami banginikeza izwi bazalwane mina nje ungangifika nokokuqala ngizwe nge-statement yamazwi ayisikhombisa kodwa ngisuke ngizokhuluma lokhu uNkulunkulu athi siyazwana bazalwane angize ngikhathazekile baba inkosi uJesu ayisize bazalwane phuma phakathi kwabo nemikhuba yabo phumani phakathi kwabo nemikhuba yabo hambani ngomoya khona niwufeze inkanuko zenyama hambani ngani bazalwane uyazi ukuthi kwesemhlobo bakudlamini alibonge igama lento kwake kwafaka umhlangano kwenye indawo kwathiwa nkosi yami kodwa sizokwenza njani ukuthi nje kudobeka abantu abasha babe baningi kwenye indawo nayi yabona kwathiwa asilandeli iqembu lomculo wefayini bese siyamemezela sithi hayi uzibambani kwayibuze abantu abasha bezothi yabona alibonge igama lento bafika umculo wefayini bacula amanyana phambi kwabazalwane bafuna Jesu haleluya hayi bathanda lapha abantu abasha bathi kuleli sonto siyajoyina leli sonto ngoba yisonto esesitayeleni eliunderstandayo inkani webazalwane asiliningisi thina izwe into eselela uma singalingisi izwe umoya kaNkulunkulu esizelwe ngawo alibonge igama lenkosi Jesu abanye ngapha ngakithi hayi la bavele bethi hayi ngoba 16 Juni into entsha yamadlozi afayo abantu abafayo belwela lokho ababekulwela ngaleso sikhathi asibakhumbulele namhlanje ufithe kwabanye abazokuthiwa kufakwa iyunifomu ngoba sedlula abebele imfundo ungaye ukukhumbula abantu bakini amadlozi akini uyobabhiza uzoba namadlozi akwena into izongayazi kuthiwa-ke sizoba nemidlalo emikhulu ukuze abantu abasha ba-enjoy basizoba nemidlalo emikhulu ukukhokhudela namasokha o-netball nosoka ukuze abantu abasha ngosula noma be-entertain webazalwane hambani ngomoya khona niwufeze inkanuko zenyama ibandla likaJesu lisuka ngalo ukuthi aliningisi izwe nomzimane aliningisi mina nje ngapha ngakithi bakubala mhlawumbe nanazo ngapha ngakithi kugcwele lento okuthiwa ama-movement kakhulu ngiyazazi lezo zokuthiwa ama-movement kuningi kakhulu ngapha ngakithi ngiyakuthi namngake ngajika wala lo engihamba nawo sengisemnyango wenye i-movement sengithi ngiyangena lo engihamba nayo wathi cha ngahlela ngajika ayikho into ekhanda amakhuna njengalezi kuthiwa ama-movement babudlamini ngoba uthola ukuthi kwayena umnikazi wayo i-movement inkinga nje umuntu uma ngabe kungale emnyameni uvela dako utshwala uma ngabe kungale emnyameni uvela gijini namantombazane so ngabawuletho ubuphi ngena bakudlamini ngoba khomba oshumayela uJesu kodwa ungabi mdimi nakho mina babazalwane ngiyangehlula mina nokungema amasonto leba umculo kodwa kunezinto lokuthiwa-ke kuthiwa-ke sibingelela ubaba uDlamini the angel of this house ibandla liyazi ibandla ukuthi ushaya izandla kuthomgcolo kaNkulunkulu simshayele izandla bingelelwe edokuthiwa aliphakame ibandla limshayele izandla ungehlula ngisho mmenye lokuthiwa ngizoshumayela baba umhlolo vele ngibhekise phansi ikhanda ngibheke phansi ithi inkosi ngisize yabona manje noma bengathi kungasashumayeli ngoba wena
I'll acknowledge the angel of this house. uNkulunkulu samenzela umusaka akangixoshi. Siyazana basaba. Ibandla lenkosi uJesu lilingisa ubani? Lilingisa uJesu. Funda ukubeka senzoqeda. Verse 21. Jehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu umthongo. Wehlisa umthongo. Obunzima. Obunjani bazalwane? Obunzima. Ilo umthongo obehlelwa uJesu uma yesiphambanweni waze wayofakwa ethuneni. Funda. Walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe. Walala wasethathwa olunye lwembambo kabani zakhe ubani uAdam bazalwane. Yes, that's why ukuzofunda amaRoma khona la aveza kakhulu uPaul ukuthi uJesu Adamwani wesibili. So kubalulekile bazalwane ukuqonda kangconywana ngempilo kabani kaAdam. Because kukhona okuhlobanayo phakathi kaAdam nobani noJesu. Angithi kuthiwa ngoAdam siyafa kodwa ngoJesu siyandani siyaphiliswa. Angithi bazalwane. Alibonge igama lenkosi uJesu. Okay, wasekukhishwa uba funda. Wavala indawo ngenyama. Yes. Verse number 22. Yes. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane. Wakha bani bazalwane? Wakha umakoti. Wakha ini. Wakha umakoti bazalwane. iBhayibheli lithi wakha ini owesifazane. Ngamanye amazwi wakhiwa umzimba. Kodwa umzimba uma usuwell developed usuye esigabeni sokuyoba umakoti. La elithi iBhayibheli jabulani lethatha ngokuba imbazalwane umshado wewundlu usufikile nomkalo wakho wesifazane. That's why ke lithi ke uye opha abantu bababe ukuthi lithi ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wabo wokukhona kwakhiwe imbazalwane umzimba owakhiwayo akuyena umakoti. Umakoti uyalungiswa but umzimba uyadevelopwa uyakhiwa. Siyezana bazalwane ukuze ukwazi ukulungela uba shothi ngamanye amazwi awukwazi ukuqhamusa umakoti ungakazi lo mzimba. Siyezana bazalwane awukwazi ukuqhamusa umakoti ngoba akwazi ukuthi ongavelanga enkosini kubuyele enkosini. Kodwa ukuvela enkosini yikho kubuyela kuphi? Uma buyela kungasewona umzimba buyela sekumakoti. Sizobona la wamenza wesifazane kubeka ufundo. Jehova uNkulunkulu wakho wesifazane ngobambo abelithathile kumuntu. Ngoba abelithathele kubazalwane. Angithi thina sithi sizalwa entshebeni. Ibandla lidlalwa emantshebeni ngabani? kaJesu. Wakhiwa-ke lo owesifazane. Ngamanye amazwi abantu abazalwa lapho banikezwa ithuba lokuthi bakhiwe uqali ukuba bafakazele impela ukuthi bangabantu abakhishwe kuye. Banikwe ithuba lokwakhiwa. Siyezwana bazalwane ngakhetha uJesu hambani nenze abafundi izizwe zonke bese nibandile abantu nibafundisa ukugcina konke. Uyakhiwa umzimba kaKristu. Wakhobani? Uye uKristu uqobo lwakhe. Uwakha ngani? Ngomoya esebenzisa ngena kubo nabanisayo abagqokele iinkonzo ezithile nasey'phiweni ey'thile bese kwakhiwa ibandla. Siyezwana bazalwane akubona bonke babudabini abanikwa ukuthi bathwala umsebenzi wokwakhiwa komzimba kaKristu. Akubona bonke. Ingakho bakumkhulu uma ngabe usebenza umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu ngendlela akubeke ngayo nami ngoba ngiyingxenye yomzimba kaKristu angithobe ngilalele uNkulunkulu engakha kunye nabangcwele bonke.
Siyazwana bazalwane. Uthi-ke kuba ukukhumbule ngiyathanda ukubaleka. Mfowethu lapho uthi hayi sengibona ngelithelezi uyathanda ukubaleka. You know bazalwane ukuthi kufanele kuba sikhonze uNkulunkulu. Uyisikhonzo sikaNkulunkulu. La enhliziyweni yakho kube nesayidi nabazalwane ababuthaka. Bese futhi kwelinye isayidi ube nesayidi labazalwane abanamandla baqinile abakhulile. Angithi yabona-ke mase kuvuka inhliziyo abazalwane ababuthaka. Yabona le khono ngathi kade Shumayeli izolothandana. Usaqinile yasho futhi uyumfundisi wakhe. Akuyabona ingqondo yokubuthaka noma ububuthaka kuwo. So ukuze sikwazi ungababulali nabo labo babomculo. Ingakho engathi ngiyithanda ukuthi ukuze mngavele hayi nomzalwane uye umfundiswa la uye baphela kade Shumayeli izolothandana. Yazi ukuthi kuyokwenzeka nabamdlamini kufanele nikwazi bazalwane ukuthi kuyokwenzeka babumkhulu sifike ngolesihlanu size siyosho umibandla selifinyelele ebudodeni obuphelele kuyokwenzeka ukhonze kufika ngolesihlanu uze kuyophunywa ngesonto ukhonza wena mzalwane ngoba uNkulunkulu unike wena ngaleso sikhathi ukuthi sebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Usuka ngakabili bazathiwa sinike ithuba bakithi umqondisi uzoqhubeka ehambe njengasatholanga ithuba asimnike ithuba usuke kungakalungi kahle. Kufanele esenele nje babuzama ithi kufike kwaShumayela nasifika ngolesi ngoba ngempela uNkulunkulu ekugqobele for that washumayela ngolesihlanu ekuseni sathi yavuka ngomgqibelo uNkulunkulu wakhona and fanele bakwazi abanye abasebenza kahle ukuthi babuzwe kubo ukuthi hayi mzalwane uNkulunkulu ukhomba wena qhubeka nenkonzo. Jesus bese niyeke-ke ngembazana ukuthi niqhubeke ukhutshwa kunje kuze kwazi ukubana convention umxolisa kaza Shumayeli. Umxolisi uzokapha makungekho lutho inkosi ekubeke kuye akahlale nje manje akahlala kanganikeza ithuba ukuba usasikhonza sesikhona phakathi kwethu esefika phakathi kwethu nesathi ngihambe nekhashona noma engizosho lutho. Bese siyacela-ke babudlamini siyacela nceba hayi sekukhona ubabugwala nceba awutho ukuthi asimnikeze ithuba athi uqhubeka usiyolandela uma futhi makunjalo awuyaxolisa abafudlamini nasemsini yabona ukuthi uyathithela. Ayibonge inkosi uJesu uNkulunkulu bazalwane akaselekele umisile abathile bandleni uqala abapostoli uqhubeke ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi okhona. Futhi ngamanye amazwi ingane zami ngiseyibonile nizoba nenkinga mafanele kwenu ukuzibika isonto lakho. Niyabona angithi niyabona nizoba nenkinga ubantu ongangitshela ukuthi ukwadibana nanombuzo esikoleni kuthiwa yini isonto lelo aphansi isandla ngeke ngimtshele lakini akekho nje osekwadibana nalo mbuzo. Ukudibana nawuthi yini isonto uma ukhuluma ngokuthi usebandleni lento angithi abazalwane be-wrong bafundiswe ngendlela errong bacabanga ukuthi uNkulunkulu ngokukhonzwa entabeni kanti iBhayibheli isitshela ukuthi uNkulunkulu simkhonze emoyeni lo esizalwa ngabo. Kahle hle babudlamini asihlangene ngoba singabangani. Amen. Asihlangene ngoba singabangani kodwa sihlangene ngoba inkosi sizele ikuzele mzalwane nami ngiyakuzala nawe njomana yenze njani yakuzala lithi iBhayibheli ochithi ithempeli likaNkulunkulu inkosi ayinakuyeka. Amen. Angikwazi ukuthi inkosi ikuzele babudlamini ngithi hayi wena uyena owakithi I love you owakithi bakhona abasho njalo leyo nto kamjomane kufanele ingakhathazi ubone ukuthi uJesu akebhekile. Yes Jesus hayi kodwa wena nje uma uzalo uJesu ungakithi impela usezoqaleke kuzo ngenasi
manje awusho wenze njani wena uyaguqa noguqa Alibonga igama. awusho-ke wena Ncebo wenze njani Alibonga igama leMosotho. ayisho-ke yena ngakithi ilanguage ayisho Siyezwana bazalwane. Okay, wabamdala wesifazane benzela ukuthi into edalwa noma ebunjwayo noma elungiswayo yini umzimba ulungiselelwa ukuthi uyoba umakoti kabani ngamanye amazwi asiyena umakoti manje kodwa sizohamba nodibheke ekutheni silubani sibe umakoti kaJesu manje nje sibambe isithembiso sibambe imbazalwane isithembiso yiso-ke mana lesi sithembiso esisekelelelayo ngoba noma ke sithi siyaphambuka kuvuka isethembiso noma sithi sifuna ukuphuma eceleni kuvuke kini isethembiso fundi ngobambo abemthathile umuntu wamisa umuntu kwenziwa njani bazalwane ngoba ebelithathe umuntu wamyisa abantu bazalwane ubujobani uNkulunkulu. That's why iBhayibheli lithi uma sisindiswa uNkulunkulu esisindisa ngendodana yakhe okuJesu ngamanye amazwi usenza ngomoya wendodana kabani ukuzayisa amadodana amaningi enkazimulweni. Alibonga igama leMosotho. So ukuqualifya ukuba sebandleni uzalwa kabusha uzalwa ngezwi iyenzeka abantu hayi bazalwane thulele leyo ngoma bese uthi hayi bazalwane iyangibusisa le ngoma nami ngiyinikela ke kuleli baba uhlathwa yizwi unyakaziswa uNkulunkulu aphinde uNkulunkulu enothando bakubancengane enhlizweni yakho aphinde uNkulunkulu enothando ekuthinta ngesandla sakhe esigrace. Uma sikhuluma ngegrace sikhuluma ngokubonakaliswa kothando lukaNkulunkulu. You know ukuthi umoya kaNkulunkulu into yazi iyodwa ifellowship wazi ukuhlanganyela wazi nini umoya kaNkulunkulu wazi ukuhlanganyela awuzazi zonke lezi zinto lezi lishoyo okuyizo baba ukhambo lezimvimbi ukuthi ungahlanganyeli nabantwana bakaNkulunkulu. Umoya nje kaNkulunkulu mawubuwe ukini angithi-ke uwenza siqonde ukuthi lo bakubathungwane mangiphenduke namhlanje ngiphenduke mina ngo-2010 ngenza isibonelo ngiphenduke ngo-2012 noma singase emzimbeni kaKristu kodwa ubungako bakhe enkosini ngeke kufike into ophenduke eminyakeni eminingi wazondla ngokholelo. So-ke kungenzeka ukuthi into ehlula lo mzalwane lo ayisame kuwo kodwa kusho ukuthi lo sekufanele alwe nalo ngoba efika izolo. That's why iBhayibheli libuza uNkulunkulu awukhona ukudla awukhona ukuphuza kodwa ukuthula nokuthokoza umoya ongcwele. Ngiyazi ukuthi nangathiwa bacingwane kulunga nje ingaphakathi komuntu zonke lezi zinto esiyibanga ngokuphambili ziyosombululeka ngoba umoya kaNkulunkulu ekulo uzoshintela odonation. Umoya kaNkulunkulu ekulo uzoshintela ungekho umqondo womuntu lapho. Ilento kuthiwa ingqondo ibalulekile bazalwane. Wayengeke uNkulunkulu menze isivumelwano esisha athi mfethu ukhambule uzofaka umthetho wakhe emqondweni yobani yethu bese izebhe zenhliziyo alobe nasemqondweni uyafaka bese ulotshwa kubazalwane. It is because you must ufitwa isikhathi sokuhamba ngengqondo kodwa kuhamba ingqondo egcwele umthetho kaNkulunkulu. Awuthini uze ukuthi noma kufika isikhathi sokuthi uhambe ngengqondo kodwa uhambe ingqondo egcwele umthetho kabani. Wayesemyisa-ke kumuntu
wambungo wesifazane labunjwe ibandla wabunjwa umzimba kaKristu wayesesiwa kule muzi alibonge igama lenkosi uJesu wayesesiwa kulo inibazalwane funda Verse number 23. Wayesethi umuntu lo uyithambo lamathambo ami Yes. nenyama yenyama yami Yes. uyambizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. usho nini webazalwane ukuthi uyinyama yenyama yakhe usho esabunjwa yini usho selethwa bani elethwa bani uNkulunkulu kuye thina sizoyiswa uNkulunkulu kuJesu njengebandla lenkosi uJesu emva kokudlula kwimpilo yokulungiswa uma isiqedile inkosi uJesu uNkulunkulu moya ongcwele ukusilungisa useyasisa kuliwuthi Manje sixhumene nalo ngokufana nalo. Kodwa sikabi nyamanye nalo. Asabi njani bazalwane? waye asesibonele esikhulu into yenza singabikho nyamanye nalo manje mkhonzi uyazi ukuthini ukuthi kulo mzimba kuthi kuhleli ini isono so emzimbeni kaJesu akukho ini kodwa uNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi kube khona la esithola common ground khona ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli wakwazi ukumenza yena qobo lwakho isono uma sisiphakalweni ukuze ngalokho akwazi ukuba namandla okulawula isono emzimbeni womuntu ulawula into ayaziyo akewe uJesu akagcina ukuthi kubekwe izono zethu kuye lithi iBhayibheli uphindewe zonke ngoba kufanele adile nezono zethu abese zodila nesono yingakho ukukholwa zethu bayibhala ethi wona mina kuNkosi ubani ongikhulula kulo mzimba wokufa nesono ebese ethi makabongwe uNkulunkulu ngoKristu Jesu Holela njalo dwendwe lomqondo so ngelokho ukuthi uJesu wenziwe isono wenza ukuthi-ke athi uma ebhala ngale kumahebheru umbhala ethi bazalwane sinompristi omkhulu odabulile amazulu ongenakho ukuthi ngezwelane nokuthaka bobani bethu nansi into yazi ukuthi thina into eyenza singabe sisafana noJesu macena ukuthi singabi ngabahlanjululiwe ukuze umuntu ahlanjululwe sivana bazalwane kufanele abone arecognize ukungcola kabani kwakhe ebese enze bazalwane that's why John bazalwane ngikho lapha uthi bantwana ngilobela lokho ukuze nazi ukuthi umano ninommeli ithini le isho ukuthi kuzokwenzeka usukhola uzele ngomoya wenza isono because isono kumele enyameni kabantu bese kuqhubeka ithi bonke abanethemba njalo bese njalo indlela esiyidinga sifana ngawo noJesu ukuhlambuluka akekho umzalwane ongayigcina efana noJesu uma engahlambuluki siyazana bazalwane akekho umzalwane ongayigcina efana noJesu menjani bazalwane umbuzo nje wami bazalwane bamngubani uthi ngempela umzalwane ukwenza kanjani ukuthi ebe ongahlambuluki kodwa iBhayibheli likuphinda nakaningi ukuthi kulo mzimba kuhlele ini isono angithi kulo mzimba kuhlele ini so kuzokwenzeka umzalwane bona nje la that's why iBhayibheli libhaleka kakhulu ngendaba yakhe yona ukuthi aphelile luyisitho esikayo lufana nothi lwamethesa omncane kodwa ungalayitha luvuthise umhlaba wonke why it is because noma inkosi uJesu isisithethelele izono zethu amasikazi ukuthi sake salimala awasuki alibonga igama lenkosi uJesu
Haleluya. Osebandleni ozelwe kanjani? Akukho umuntu osebandleni othi hayi sebandleni ngokuba kubhalathi siyibandla. Akubonga igama lenkosi uJesu. Kodwa umuntu osebandleni kufanele masibuze ukuthi usho ukuthini manje usebandleni kaJesu mfowethu umfazi uvela ukhali usho ukuthi ngizelwe kabusha. Awungena ngizelwe kabusha. Ngisho mina angithi thina ngithi mina ngizelwe kabusha. Lento ivulile yokuthi kuzoba nomuntu mfowethu umsongo ozelwe kabusha ophesha kwelwa. Lo muntu wakhe wakini owakini ngoba nihlanganiswe umoya kaNkulunkulu nobabili naye. Angiyabona ukuthi bangathiwa nje ibandla lenkosi uJesu ake lihlangane ndawonye. Ayikho ngempela awukho umhlaba ongakwazi ukulumatha ibandla kaJesu. Ayikho indawo engakwazi ukulumatha ibandla kaJesu. Ngoba ibandla kaJesu akulona iqembu lakho. Kodwa ibandla kaJesu abantu abazelwe ngezwi. Ngenhlanhla ke labo uhlanganyela nabo ngoba nabo uzelwe ngezwi njengabo. Amen. Awuhlanganyeli nakuchayi. Hayi ngikhetha ukuthi nginokhona ukutheleza ngokufaka ini. Bonke igama lenkosi uJesu. No, okay. Kodwa udonswa yinkosi. Ikudonsele esakhiweni sakhe. Hayi bazalwane inkosi kufanele ngabe sisize. Hayi kufanele ngabe sisize. Oh Nkosi uJesu ngiyacela ungivuse oh Nkosi uJesu laba bakhono ngami kunalaba kodwa sifuna uJesu abese uJesu ayikhophe indlela asihlanganise nabanye abafuna uJesu ababali ababuye uJesu kodwa ningayikhopha ukuthi kusevelweni yomuntu uqavelwane ngaphansi uNkulunkulu athula ngasholo kodwa phakathi kwalezilwane noma sikhandwe nazo ngomhlabathi asikhishwanga njalo umehluko nje webandla nokunye lokho ukuthi okunye akukhishwanga ngaphandle kwacabanga indoda ethile bavamile ukuqamba mama ethi ngilalile ngafuka ngombono uNkulunkulu wanginikeza igama cha kusevele nje yomuntu uNkulunkulu akaze akhambe ngisho nokubodwa ngegama wabakha ngamtshela igama lento ke hamba kusiza ukuthi njengoba sizibaje that is not our name but ilokho esiyikho leli holo igama lawo kuthiwa cha kodwa yilokho it is our nature ukuthi we are the church of God we are the church of living God it's not our destination usevelweni yomuntu nokuqamba igama futhi uNkulunkulu kunikele kubani wokwazi awukho umuntu ongalala avuke nombono athi unikezwe igama uNkulunkulu ukuthi akacha wathi mi Adam Adam uthi hayi lokho ukuthi and lawo magama awaqambile aphenduka aba yilokhu ilwane ezinikho ezana bazela angibonge igama lenkosi uJesu isho ukuthini le ngangixoxa nomnumzana ngathi ngoba phefula laba bantu bama-Bible school babukhamba ukuthi mazi umnikazi walowo college yakho uma uyaphi because umnikazi
college obuye ekholelwa kuyisabatha imfundiso yakho yonke izokudlela kuphi so uzothi uphanda ukuba yisabatha usembelweni yomuntu uqambilwa abadala ngenzela ukuthi iklikhe lento alibonge igama lenkosi uJesu akithi kusathana abantu abafundisa umtsotsi badlamini ngoba uyazi usabatha ukembelweni kaNkulunkulu ukuthi aqambeka angithi kodwa uma ezolahlekisa abantu uvela kuba kumhlongo uNkulunkulu sumbonge wathi amvuke phangela abantu ngokuthi ibanibani church bantwana bakaNkulunkulu babizwa ngegama lokukhanjwa elokunqunywa ibazalwane. That's why angikangona igama lethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu kodwa iBhayibheli lithi bonke ababamkelayo wabapha amandla lento ngumntwana kaNkulunkulu akuyona yokuthi angikubone ukuthi iBhayibheli besithi umntwana kaNkulunkulu kodwa kunamandla okufanele abonakala ephila kuwe fakaze ethi yini umntwana kaNkulunkulu athi onweba athi umoya wethu ufakazelana nomoya kaNkulunkulu uthini uthi apha uthi phela sizindlalifa zikaNkulunkulu asithandazeni Hebrew chapter 2 verse 10 sengelo kugcina sengqedile Manabiko osalayo ngumzimba kaJesu. Yeah. Ngoja Hebrew chapter 2 verse number 10. Ngakho. Ngokuba kwakumfanele yena. Funda sisi. Akukhona konke ngokuba kwakumfanele yena. Okukhona konke ngenxa yakhe. Okukhona konke ngenxa yakhe. Yes. Nakukhona konke ngaye. Nakukhona konke ngaye. Ngoba ifinemanga likhona ngaye. Kwakumfanele. Yes. Sezala bazalwane. Wakwenzenjani? Asikho isizathu sokubuza uNkulunkulu ukuthi kungani engasinikanga amalungelo wakho wethu. Futhi akasinikanga ngoba kwakufanele yena okukhona konke nokukhona konke ngayo. Asinaso isidingo sokubuza ukuthi Nkosi labana ngoba benza kanjena why isenze kanjeyana. uNkulunkulu akasinikanga lelo lungelo. Njengoba engasinikanga khona kwethu bakuzamela ukumkhweshina ukuthi kungani unganginikanga leliya lungelo. Ngoba abantu basebenzisa amalungelo uNkulunkulu angabanikanga wona. Abantu bangabakaNkulunkulu kodwa kunamadoda phila abaqoqayo bithi abantu bami nabantu ba nawe iza naba akubonga igama asinikwanga lawo malungelo because sifana kuJesu njengoba sifana kuJesu fanele sibuyele kwa sibuyele kuye asikwazi ukubuyela kuye singavelanga kuye asikwazi ukuvuka singafani wakufanele akubonga igama lenkosi uJesu ngendlela ukuthi
enkazimulweni babujobane kuba uhambo lokulungiswa, uhambo lokwakhiwa kodwa indlela ibheke enkazimulweni. La siyofike khona sibe nyamane nenkosi uJesu ebese nithi laba babili abasebabili kodwa sebenyamane. Alibonge igama lenkosi uJesu kodwa kuluhambo bazalwane umuntu uyalungiswa. Umuntu sokunikela impilo yakhe kuJesu kuqala emva kokuba inhliziyo yakhe kuqoqoza uNkulunkulu ngothando. Futhi amadoda amaningi enkazimulweni aphelelise ngezinhlupheko aphelelise ngani bazalwane? Kwakufanele sona wonke amadodana ayiswe enkazimulweni azopheleliswa ngey'nhlupheko. Kwakufanele ukubana pheyisa amadodana amaningi enkazimulweni. Angithi-ke manje intenza silandela uJesu babudamini noma eyabisiyazi ukuthi izibulo lamadodana kaNkulunkulu ozolanda amadodana amaningi ukuwesa enkazimulweni kodwa ukuze aphelelise upheliswa ngani ngey'nhlupheko. Pheleliswa ngey'nhlupheko nenyama yakho jishushu. Yenze njani inyama yakho? Uyapheleliswa. Athi Paul mayaxoxa athi mina ngishumeza abantu ngiyawukubo wamumzimba. Ngalesi sikhathi umzimba wakho usenza yonke into ewufunayo, usenza yonke into oyithandayo, awukafiki la upheleliswa ngey'nhlupheko khona. Uma ngikhuluma ngey'nhlupheko ngisho ukuthi uzuhambe ngesicathulo esitshelile, kodwa ngikhuluma ukuthi uzwe ngisho enyameni yakho ukuthi lokho okuthokozisa yona ayihlangani nakho. Kwakufanele ukuphelelise ngey'nhlupheko. Kwakufanele. Kunezinto babuthi uneke ishayo ebuhlungu enyameni yethu. Kusifanele ukuba sipheleliswe ngey'nhlupheko. Lapho eyisamadoda awakwazi phela amadodana amaningi ukufika lapha engalandelanga lopheleliswe ngani ngey'nhlupheko. That's why uPetru maybe beyichaza ethi sihlanganyela iy'nhlupheko ekabani zikaKristu. Kwakufanele. Kuba kufunde ayinkosi yokusindiswa kwabo. Oh Jesu. Oyinkosi yokusindiswa kwabo. Upheleliswa ngani bazalwane? Sengiqedile bazalwane. Alibonge igama lenkosi uJesu. Sengiqedile bazalwane. Ngiyamkhona uNkulunkulu ukuthi usidwebe ngokwanele isithombe sokuthi onjani osebhatlele nkosi uJesu. Vuma mzalwane, uNkulunkulu angene kuwe. Vuma mzalwane, uNkulunkulu aqala asebenze impilo kabani yakho. Lithi kwakufanele nokukhona ngaye bonke nokwadalela kuye ukuba lapheyisa amadodana amaningi enkazimulweni apheleliswe nangani bazalwane nangezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa. Angazi ukuba mjomane ngibone sephumile noma ungazosithandazela ngakho. Inkosi ingisa laba ngiyaxolisa ukuthi mhlambe amapene nagcine engasebenzanga kakhulu nabo bazobangithumile kodwa-ke amaningi amavesi umbume waxoxa ngesikhathi sikhuluma. Siyabonga bazalwane. Nkosi yami oh bayethe Nkosi yami
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. For this session akusefike sonke bazalwane. Sizocela imemezelo. Bamhlabeni sicela usiphe imemezelo. Hallelujah. Siyabonga ngeNkosi ukusise. Amen.
Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Siyagoqa kwamanje, siyabuya futhi ungedala. Amen. Izimemezelo zithi siyacela abazalwane bonke bangasuki la lunch izoza khona la nihlezi khona. Amen. Kungaphumi noyedwa bazalwane, bese kuthi obaba bazokhuphukela ngenhle endaweni yabo yokulala egameni likaJesu. Ilunch izoservwa khona kubona. Amen. Kodwa umuntu uzobe eseklasini ngeke akuthole ukudla. Akekho ovunyelwe ukuthi adle eseklasini. Amen bazalwane. Siyacela ke sibambene order. Amen. Right kakhulu bese ke sizobuya futhi bazalwane ngo 3:30. So lesila sizokhotha kakhulu. Amen. Siyacela bazalwane indaba esikhathi important kakhulu. Hallelujah. Amen.